ngabe usuvuleka kangakanani wena? Hayi Fuseka. Usho ukuthi wonke amadoda ulala nawe. Usho kubeni Fuseka? Ngisho kuwena. Ngisho kuwena. Ngisho kuwena. Hayi ma, ngiyakuxolela. Usho kubeni? Jayela kabi lo. Asile ukuzolwa la. Ungijayela kabi lo. Phela ma ngicela ngiya-understand Dudwa amakhamera. Ngendaba nekhamera mina. Unayo indaba nekhamera? Anginayo indaba nekhamera. Abantu bazokwazi bonke. Ayingithatha. 17. Ngicela ihlale phansi. 30. Uyisha wena. Nawe. Uyiyeka nini indoda ma? Ngiyeke. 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 Delela kabi lo mama. Bekunani ukuthi ibhudi eze kumina ezokhuluma nami ngoba somakhelwane. Azongichithela isikhathi, azongigabisela ngamakhamera mina. Wena bekunani ukuthi ithi yakushela uyitshela ukuthi ngoba wena uthandana nomanje. Angithi bengazi nje ukuthi uthandana naye. Bengizomtshela nami ibhudi into eyaziyo uDlamini ukuthi uthandana naye. Uyadelela Sibongile ngizwa ukuthi ngithini. Uhlaza Sibongile abantu ababandayo la. Bengingakwazi ukuthi uhlaza Sibongile. Ngositela imali. Sikubingelele mase siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje ohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo with the next big thing in KZN udlala Matifana. Uyazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-channel yakho oyithandayo noyikhonzile ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual mawukuthi nawe uneyinkinga ezisinto umjolo akulula kakhulu ongakwenza si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike and also uphinde futhi ke ulike ama-video ethu, share nakubangani bakho, ihlobo zakho, na wonke nje umuntu ofisa ukuthi azi ngathi. Siyakhuleka amakhanda abheke phansi, uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njani izinto zethu ziyokhanya, zibe zinhle, zibe mhlophe emjolweni. Asambe siyobona namhlanje ukuthi siphethe indaba kabani, uzothi nikuthina nanokuthi silungisa kanjani asibangene. Sanibonani emakhaya. Umama uDlamini lo oqhamuka le ePorcheston. Ngila kule show ngoba ngifuna ukuthi ngithole ulwazi kahle mayelana nomakhelwane wami ngoba khona ukuxabana okhona phakathi kwethu. Siphinde sikubingelele embukelo ohlelo silungisa umjolo. Mawukuthi uyaqala ukubuka njengamanje ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Unga-register and bet using our promo code ebizwa ngokuthi Umjolo. That is UMJOLO. Mayawusebenzisa ke leyo code leyo mengabe ke ubet. Eceleni kwami sinodadewethu esinayo njengamanje. Sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezitholelana nanokuthi nje mhlawumbe ubizwe ngobani when it comes to umjolo. Sisi wami sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Khona sizokwazi ukuthi sithole kabanzi ukuthi kungani la. Mhlambe asiqale ekuqaleni ubani sinaye namhlanje wakabani? Usibongile waKangcobo. Usibongile waKangcobo. Okay. Njengoba ulana ke ubizwe umama othe usondelene kakhulu nawe uMadlamini. Umama Dlamini noma Dlamini. Mawukuthi uyamazi lo muntu umazi kanjani? Umama Dlamini umakhelwane wami. Umakhelwane wami. Hlukanise uThako. Okay. All right. So mhlambe ubudlelwane bakho naye buhamba kanjani? I-relationship yenu nje nabantu abakhulumayo noma nikhuluma nje? Nomama Dlamini siyakhuluma nje akuyena engathi umakhelwane mhlambe ngiclose naye. Yeah. Umakhelwane nje. Okay. Mawuthi nikhuluma nje but namhlanje ukubizele la ohlelweni ukuthi nizokhuluma kabanzi. Mhlambe yini efika emqondweni wakho khona into afuna ukutshela yona, ufuna ukukusurprise, yini nje efikayo ngendlela omazi ngayo? Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ufuna ukungisurprise. Njengomuntu ozozalwa nje ensukwini. Wena ozalwayo. Yimini ozolazalwa. Mhlawumbe ungizela ne-surprise. Mhlawumbe ungizela nezindaba ezimnandi ngazi. Okay. Kodwa ke uready ukuthi ukhulume naye? Yebo ngiready. Hayi ke. Uready udadewethu nami ngiready. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi ngingane efaka imask. Uyezwa ke lo daba ukuthi lu sensitive. Mina into sensitive ngizwe iqala ukuthi yabo la kuzoshuba. So sisi simfaka imask
noma ungasho ukuthi uyamazi ubani bani awazi ukuthi uyena muphi wazi igama nje. So noma mengabe efika la omama Dlamini naye futhi somfaka imask ngoba lo daba lo alifaki bona kuphela kodwa alifaka nabanye abantu. So bathi singabe sebefikile la sikwazi ukuthi ke sikhulume nabo sizwe ukuthi indaba yabo sixazulula kanjani. Wena ungayindawo hlala la ukhona ngoba nje kamanje fanele sithi nje kancane itswaye esilondeni. Sawubona makunjani? Yebo siyaphila mntana. Hayi nathi siyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi ufikile ohlelweni ukuthi uzokhuluma nathi emva kokusicela ukuthi sikulandele nangu Sibongile ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume naye. But ke before ukhulume naye ngithanda nje ukuthi ngibalansise because khona imibuzo embalwa engiyibuze yena. So nawe mhlawumbe ngizokubuza imibuzo embalwa mase ngiyanidedela nikhulume nobabili. uSibongile ngendlela omazi ngayo umuntu kanjani mhlawumbe uma ungangichazela ngayo? Phela noma ungeke ikhulume iy'ndaba zabantu kodwa nje uSibongile uyingane efikayo nakumina eceleni ekhululekile. Yeah. E-right iyahlonipha futhi ayikakaze nje ibe nokudelela umuntu. Yeah. Ukuvezile nanokuthi umakhelwane wakhe mhlambe bunjani umngani noma i-relationship yenje zomakhelwane? Siyezwana nje nje noma wakhe nawo baba bakhe siyezwana umndeni wakhe wonke siyezwana naye. Yeah. Naye futhi umntwana ngiyamthuma nje nami akwenza kufanele akwenza. Namhlanje umbizelela kwishow ukuthi nizokhuluma noBawethu. Mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi yini eze wakhetha ukumbiza kwishow bongahlali nani phasi. Mhlawumbe indaba enkulu kakhulu edinga ukuthi umbizele kude nasekhaya. Hayi inkulu kakhulu. Inkulu impela. Inkulu nje futhi ngidinile. No, ngoba ke usuyasho ukuthi indaba enkulu mhlawumbe ngikunike nikhulume noBawethu. Then sengiyongena lapho ekumele ngingenelele khona. Uyena uSibongile ungakhuluma naye. Sibongile. Into engiyizelela ngizele ukuthi basixazulule njengomakhelwane. Entweni engiyizwayo engizwa ngabantu bekhuluma ukuthi wena uthandana noDlamini. Angizanga. No, angizanga. Ngilini. Hayi ngikulinde ini ungibhedela. Angibhedela. Uyangibhedela. Yabona lento ngimbonile uDlamini. uDlamini isikhathi esiningi ekuseni uyaphuma njalo. Kodwa abantu into abangitshela yona bangitshela ukuthi wena uyabonakala uyongena emotweni kaDlamini. Okusho ukuthi uDlamini njalo ekuseni ukuyisa emsebenzini. Embami uyakulanda. Wena akazuza ukuthi mina nginewela. Unesenda kanti ukuthi mina. Akazuyiza la ayazi ukuthi njengasewomakhelwane siseduze kangami ngahluleka ukuhlukanisa iwele nawe. Iwele lami lihlala lihlala nami la. Noma ngabe kuthiwa sihlali nawe kodwa siyalazi iwele la. Angibhedeli wena nje lezo ngibhedela mina la. Ubiza amakhamera ungibizela amakhamera ungibizela inonsense. Akuyona inonsense le akuyona inonsense azothatha wena. Ukuze wena abantu wena. Abona abantu nobunompilo ibakhe. Ngizongibhedela mina. Ngizongibhedela mina. Wisifridge wena. Wisifridge wena. Yifridge kusho ba? Kusho wena uDlamini. Ubiza ngefridge. Wena wisifridge wena uyabamba. Ukusho uDlamini uthandana nawe ngoba ushisa wena. Yebo ngiprema staff. Nazo ngihlela unompilo ibakhe. Usifebe kabi wena. Noma kushaya mina kuphinde nje indoda yakho. Ngishaya nami ngizokushaya nami. Angibhedeli mina. Ngangidlala isifebe mina sinjeni. Ngangidlala isifebe mina sizongihlukanisa nomuzi wami. Ngiyayazi. Akukuhlalela wena ngiyeke phansi wena ngiyeke phansi wena. Ngidlala umfazi lo. Umfazi lo engithi ingane ngiyazi siyahlonipha. Kanti lo uyazazi umfazi. Ukuhlukanisa imizi yabantu. Isifebe wena. Ukubhalaza ngonyawo. Ngicela sikhulume Bhalaza ngonyawo. Ngishaya lo. Angazi kufike lapho ngicela ngikhuluma ngithi lo uyangidelela lo ngithethe ngiyabanda mina nonsense. Ngicela uhlale phansi ma. Biza la makhamera mina. Akufanele amakhamera ukuthi akusakazele umhlaba wonke. Kufanele amakhamera akusakazele umhlaba wonke. Hlala phansi yabantu unjalo. Yabanda ngoba ngaziwa nje ngabanda mina. Indoda yakho le ihlezi yabanda. Suka wena la suka wena ngokushaya mina. Ubana abandla la boy. Usibongile ubana abandla.
Nani-ace. ube ubanda ube ace Eish, usho abantu ace ngicela uhlale phansi sisi. Hayi. Ngiyacela. Angijwayeli mina. Ayisindini. Uyenzani indoda? Umenzani uDlamini? Ngimenza lento amenza yona lo. Angithi uyona Kanjani ngoba uyazi umakhelwane Angithi wakho nje. befeza xaxa lo. Esho ukuthi uDlamini umenzelani? manje uxoxela indaba ngomyeni wami ngigijima Manje ngithanda ngifuna ukuzwa lokho-ke. manje uyadelela ngempela bese ngigijima lena bese ngifuna ukuzwa umuzwa lokho oziwusho. delelwa Ucala ngawo. lesifebe lesi nawe yabantu Nawe. ngabe usuvuleka kangakanani wena Hayi Fuseka. usho ukuthi wonke amadoda ulela nawo Aha. usho kubani Fuseka Ngisho kuwena. Ngisho kuwena. usho kubani Ngisho kuwena. Angikhokheli mina. Hayi ma, ngiyacela ma. usho kubani Jwayela kabi lo. Asile ukuzolwa la. Ungijwayela kabi lo. Ngicela ma, ngicela ngiya-understand. Dudwa amakhamera. Ngendaba nekhamera mina. unayo indaba nekhamera Anginayo indaba nekhamera. abantu bazokwazi bonke Ayingithatha. Ayingithatha. 17 Ngicela uhlale phansi. 30 uyisha wena Nawe. ha Uyiyeka nini indoda yama? Ngengiyeke. ngibiyeke Ngengiyeke. Ha. Delela kabi lo mama. Bekunani ukuthi ibhuti eze kumina ezokhuluma nami ngoba somakhelwane. Azomchithela isikhathi, azomgabisela ngamakhamera mina. Wena bekunani ukuthi ithi yakushela uyitshela ukuthi ngoba wena uthandana nomanje. Angithi bengazi nje ukuthi uthandana naye. Bengizomtshela nami ibhuti into eyaziyo uDlamini ukuthi uthandana naye. uyadelela Yebo. Sibongile uyangizwa Yebo. ukuthi ngithini uhlaza Ngidlala Sibongile abantu ababandayo la. bengingakwazi ukuthi uhlaza Sibongile Wesithola imali yami ngesikhathi sami. Manje njengoba ethe uDlamini uma uyabantu uthe wena uyashisa. Uyangitshela mina ukuthi ngiyashisa. njengoba nami ngitshela nje ukuthi ngiyashisa-ke Udlala ngawe. udlala ngawe nawe Wasuka. udlala ngawe nawe Awusuka. vele wena nje uzama ukuzakhela umuzi wakhe ukuthi sihlale kahle siphinde siqhubeke sibale iminyaka wena iminyaka uyibalaphi uyibala Ngibala khona ebukhasheni ngoba emotweni uyibona. yakhe. Ngibala Khasha khona ndini. emotweni yakhe. Ifintile. Usukulaphi? Uyifintile wena. Usukulaphi? Ha. Salo njalo. Shuthi konke lokhu kwenza emotweni. Nangathi ngilandwe imoto. Ngithi bazi yami ukuthi ngilandwe imoto. Cha ngisho ukuthi mhlambe amanyala lawo wenza noDlamini niyabhuka noma ukwenzela emotweni. Hayi senza kanye noma ilaphi. Noma ilaphi. Umhlola wemadoda akithi ngaze ngakuvelele Ha. uzuyasho Noma ngempela ilaphi. ukuthi wenza noma Noma ilaphi. Manje ufuna ngitsho ukuthi laphi nginika address. uyaqhubeka naye noma uyamyeka Hayi. uyaqhubeka naye noma uyamyeka na Angazi. Cha phela kumele wazi manje khona sizobona ukuthi kuhamba kanjani. Uma ufuna ukuthi indoda yakhe iqhubeke kube yakhe, angayishare nengane yakamakhelwane. Hayi angazi. Uma Mdlamini yangidelela mina. Uma Mdlamini bengizoyiyeka kahle indoda yakhe ngixolise kuyena ukuba ngilandelanga amakhamera. Ubuzwe kusuka kuwena noma ubuzwe Bekosuka kumina. hey wemadoda Bekosuka kumina. yengaza Ngengithunya intombazane wema yengaza hlaza intombazane kodwa ngoba manje usefuna ukuthi ke uxoliseke ungaxolisa phela manje wrong lento yenziwe. Hayi bhuti nawe hayi. Hayi ngibhuti ngizocabanga. Ngizocabanga mangifika ekhaya. Mayiyeke ngizoyiyeka. Kusase early manje iyeke manje kusase early ningaze kube late. Hayi. Because manje mekuthi niloke nizwisana isikhathi sizohamba. Yabo? Hayi. And ukuhamba kwesikhathi izongayekeki le ndoda because izobe seyikwenzela izinto eziningi. Iyangenzela kadeni. ukhuluma nje phambi kwami Hayi. ukhuluma nje phambi kwami Khona ngendoda yakho ukhuluma kwami ukhuluma ngendoda. Indoda ingenzela lokhu kifi. lalela ngishadile mina nale ndoda umuntu ongashadile nawe Kwazi ukuthini lokho? ngishadile mina nale ndoda Manje kwazi ukuthini lokho? Kwazi ukuthini? uyohlala uyisidwedwe sakhe Hayi Fuseka. futhi uzoguga mntanami Hey. So le ndoda lena ke manje isingenile phakathi isingenile kuwena. So njengoba isithandanile nawe wazi kahle ukuthi indoda yama awufuni futhi kuyiyeka. Kuzoze kube inini because phela iyangitshontsha wena nanga umuntu official. Akulutho aqhubeka intshontsho. So wena uyavuma ukuthi wena udliwa amakhehla kuphelele lapho. Ilonto eyivumayo. Hayi yonke ngivumayo. Nali ikhehla kuyimanje ikhehla liyayitika Manje ngawe. ungangitsheli into engayazi. Oqola lana ndoda esikhuluma ngayo uyazi.
Bayiwena-ke le ndoda ekhulunywa ngayo awuyazi. uDlamini indoda enjala phela engangami yingane. Phela uma ngimbonile ngayifakile imask, yabo? Ngiyamazi umuntu omngakanani. So wena ufuna ungimfimfitha amakhehla nje sikhona siwontanga bakho. Ngizomyeka. Miyeka impela. Ngizomyeka. Miyeka impela. Ngilandela amakhamera mina. Wami ungamiyeki ngokushaya. Ulindeni manje. Hey. Mina ulindile manje. Hey, angithi unebhora zakho ezikuvimbayo. Kwasole lesibhora vele asikabe ngonyawo mina. Mina ngiyamshaya umuntu mina. Mina nginankinga ngokushaya umuntu. Ungamshayi ma, ngeke ashaya uDlamini aphinde ashawe uwena. So nje Khona wami madoda. Uzomiyeka nini? Uzomiyeka nini uDlamini? Manje ufuna ngithini? Ngithi ngizomyeka manje. Vele fanele umiyeke manje. Sengimyekile-ke. Sengimyekile. Kuzofanele kuze yena la. Uzomiyeka Ubuza yena ekhaya lakho ubuze ukuthi kwenzakalani. Kungenjalo ngisazowabiza. Ngisazowabiza la makhamera. Yabiza. Engabe yokwenzela. Yabiza. Engabe yokwenzela. Hayi. Njengoba ukhuluma kangaka. Ngidlala imqhiliba. Engabe yokwenzelaphi-ke wena omusha oshintsha amadoda. Amadala amadoda. Amadala amadoda. Futhi angingeni kule ndaba. Angingeni kule ndaba. Angingeni nje kule ndaba. So njengoba sihamba la, sihamba nokuthi uDlamini uyamyeka. Ngiyamyeka. Kandoda yini leya? Kodwa senifimfithile. Kandoda yini Dlamini? Yazibona ukuthi uyixoxo. Kathi usho khona manje wathi mina uthe yena ngiyabani. Ususho kumina futhi uthi ngandoda. Yazibona kandoda yini? Ngizomyeka. Engabe yokwenzela. Ngizomyeka. Yodwa nje into engishoyo uthi ngeke ngibone. Dadewethu uthi uzomyeka uDlamini, asimazi noma uqinisile noma unamanga yini. Kodwa sizobona ngokuhamba kwesikhathi, mhlambe nomama uzobuya futhi asinikeze iprogress ukuthi kuhamba kanjani. Iyaqhubeka into yabo noma bagcina beyekene ngempela. Mhlambe nawe uney'nkinga zomjolo, simele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Hlangane kwe-episode elandelayo, mina ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.